Kwenzekeni Anani? Ukhaliswa yini kangaka ngosuku lomcimbi? Kukhona okwenzakalile? Uma ungamthandi lo myeni, kungani usaqoka umgexo womshado? Akekho noyedwa okumele athole ngokwenzeka endlini. Thandaza isihlahla sebanyana umamatheke. Lokho kwenzakalile kunesizathu esihle. Kucabanga kanjalo. Ngiyathemba sizonqoba umncintiswano. Ulithole kanjani leli peni? Ulintshontshile ngithi? Azange ngilitshontshe mina ipeni. Phuma njengamanje. Iyona impela le ntombazane ngeke ngahlangana nayo. Njalo nje uloku eqhamuka phambi kwami. Uthando leqiniso ngomsombuluko kuze kube yisonto. Magama ngehora lesithupha ebusuku ku Star Khanya kuphela.